Greetings, people of God, in the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. This is Bishop Thanda Zulu, egameni lika Jesu, from Utterance of His Voice Bible Church International. We just want to thank God for giving us such a wonderful opportunity to come to you through social media and reach you to your comfort zone of your own house and deliver to you the word of God egameni lika Jesu. We praise God for keeping us thus far as we are all going through this lockdown processes egameni lika Jesu. It is in my heart today to share with you the word of God, to share with you the word of God according to Acts number 1. We are going to start from verse number 3 and we read, yes, verse number 3. La khona izwi lenkosi ke lifundeka kanjena. Acts 1 verse number 3. During the 40 days after the crucifixion, he appeared to the apostle from time to time and proved to them in many ways that he was actually alive. And on these occasions, he talked to them about the kingdom of God. La sifunda khona, bathandekayo, sifunda indaba kaJesu. IBhayibheli isivezela ukuthi uJesu, siyazi ukuthi wabanjwa, siyazi ukuthi uJesu wabethelwa, siyazi ukuthi uJesu wavuka ngosuku, wavuka uJesu emva kweinsuku ezingama-40, wabonakala phakathi kwabo ehamba phambi kwabo. So ke la encwadini yeZenzo sithola la khona iBhayibheli lithi uma umpostoli Paul ebhalela uTheophilus, one of his son, uthi ke kuyena uJesu emva kwezinto zonke ezamehlela uJesu, lithi after 40 days wavuka. After 40 days emva kokuhlupheka kwakhe, after 40 days emva kwe crucifixion, after 40 days emva kokubethelwa kwakhe, after 40 days emva kwasonke izinto ezamehlela uJesu, lithi ke iBhayibheli ke uJesu ke wavuka after 40 days. Lanto engiyithandayo namhlanje engifisa ukuthi sishare nawe ile ethi uma evuka uJesu after 40 days of crucifixion, the Bible said he appeared to the apostle, wabonakala kubapostoli, wabonakala kubapostoli bakhe time to time. Emva kokuhlupheka kwakhe wabonakala. UNkulunkulu wabeka lento enhliziyweni yami basishare nawe yokuthi uJesu noma esehluphekile, uJesu noma kukhona izinto ezamehlela, kodwa ekuvukeni kwakhe wabonakala. Thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli wabonakala kubapostoli ngazo zonke izikhathi, akazifihlanga. Lento ithini kithi na? Ithi no matter what we are going through in our life, but okusemqoka ukubonakala, ngoba uJesu akazange abonakale nje, bazalwane bami, akazange nje kube ukuthi uyabonakala, kodwa iBhayibheli isivezela ukuthi waziveza kubo ephilile. He appeared to them, he appeared to the apostle from time to time and proved to them in many ways that he was actually alive. Okusho ukuthi ngamanye amagama, he appeared to the apostle, he appeared to them, and when he appeared to them, he proved to them that he was still alive. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, noma esebonakela, akavelanga enamanxeba, akavelanga esokola, akavelanga ekhuluma ngezolo lakhe, akavelanga kubapostoli, akavelanga ekhuluma ngoJudas omnikela, akavelanga kubapostoli ekhuluma ngokubethelwa kwakhe, akavelanga ekhuluma ngezikhwehlela, akavelanga ekhuluma ngezipikili adlule kuzona, akavelanga uJesu kubapostoli evela ekhuluma ngoPetru omphikileyo, kodwa lithi iBhayibheli uma ke vela, wavela kubo ephilile, wavela kubo ephilile. Ngizothi kithi sonke, bathandekayo, egameni lika. likaJesu, wherever la ukhona, after this lockdown you shall rise again. After this COVID-19 season, you shall rise again. And when you rise again, don't rise speaking about your past, but you must rise speaking about the things of the kingdom. The Bible says when Jesus rose after 40 days of his crucifixion, and the Bible tells us that he appeared to the apostle and proved to them that he was still alive. Ngamanye amagama, waziveza, wazibonakalisa engophilileyo. He appeared and he proved to them that he was still alive. And number three, what I love about this scripture, it says he talked about the things of the kingdom. Ngamanye amagama, mayivuka, wavuka wakhuluma ngezinto zombuso, wavuka wakhuluma ngezinto zasezulwini, wavuka wakhuluma ngezinto zombuso kaNkulunkulu. It on these occasion he talked to them about the kingdom of God. Ngamanye amagama, sekumehlele konke, zikhwehlela, isiphambano, ukudelwa, ukunikelwa, ukuphikwa, isiphambano, ukubonakaliswa kobunqunu bakhe. But when he appeared to the apostle, he did not speak about all the things ezimehleleyo, but the only thing akhuluma ngayo ezombuso kaNkulunkulu. He spoke about the things of the kingdom of God. He talks about the things of the kingdom of God because the Bible states clearly that we are not of this world, but we are the citizens of the kingdom of God. So malithi iBhayibheli wakhuluma ngezinto zombuso. I love the book of Romans, chapter number 14, verse number 17, what it says. The book of Romans, chapter number 14, incwadi yamaRoma, chapter number 14, uverse number 17, verse number 17, what the Bible says, verse number 17: "For the kingdom of God is not a matter of what we eat or drink." So the Bible says when Jesus appeared to his disciples and to the apostle after the 40 days of crucifixion, and the Bible says he proved himself that he was still alive, and he was in many occasions he was talking about the things of the kingdom of God. And the things of the kingdom of God, according to the Romans chapter number 14, verse number 17, it says for the kingdom of God is not a matter of what we eat, it's not a matter of what we drink, but of living a life of goodness, peace and joy in the Holy Spirit. Okusho ukuthi emva kokufa kwamakhuluma mathiwa izinto zombuso, lithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu awusikhona ukudla nokuphuza, kodwa uwukuthula, uwukuthokoza, uwukulunga kuye uMoya oNgcwele, kuye uMoya oNgcwele. Uverse number 18 ethi, if you serve Christ with this attitude, serving Christ with this attitude. I love that one. If you serve Christ with this attitude, which attitude? The kingdom of God is not about what we eat. It is not about what we eat. The Bible says so. It's not a matter of what we eat. It's not the matter of what we drink. But it's about righteousness. It is about peace. It is about joy in the Holy Spirit. There are three things that I'm just capturing from this scripture. That when we talk about the kingdom of God, we are not talking about the kind of the car that you are driving. We are not talking about the fancy house that you have. We are not talking about the money that you have in your bank account. But what we really talk about when we talk in terms of the kingdom of God, you must have peace, you must have joy, you must have righteousness in the Holy Spirit. So when Jesus resurrected, when Jesus rise from the grave after so many crucifixion, after 40 days of crucifixion, the Bible says he proved himself, or he appeared to the apostle from time to time, and he also proved to them that he was still alive. Noma wayenamanxeba ezandleni, noma wayenezibazi enakho konke ebuye ethuneni, but he proved to them that he was still alive. I've come here to say, my brother, to you, I don't know what you are going through. I don't know your situation. I don't know your problems. I don't know. Your circumstances, I don't know what are your challenges, but when you appear to the people, you mustn't appear with the nails from the cross. You mustn't appear with the smell from the grave. The Bible says when Shadrach, Meshach and Abednego, after the fire, when they came out emva komlilo, lithi baphuma benganuki ngisho iphunga elincane lomlilo abebefakwe kulona. So Jesus, when he rose, Jesus, when he proved himself that he was still alive, the Bible says he was speaking about the things of the kingdom of God. Ngamanye amagama, wakhuluma ngezinto zombuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu yini? Awusikhona ukudla nokuphuza, kodwa ukuthula, ukuthokoza, ungukulunga kuye uMoya oNgcwele. Bese lithi if you serve God with this attitude, uma uzomkhonza uNkulunkulu nale attitude yokwazi ukuthi umbuso kaNkulunkulu ukuthula nokuthokoza kuyena uMoya oNgcwele, you must have peace. And even during these times of the lockdown, you must have peace, you must have joy in the Holy Spirit, you must be a righteous man in the kingdom of God, like Job. Elithi iBhayibheli kwakukhona indoda eyilungile, ugama lalinguJobe, egameni likaJesu. So ke, in other words, if you serve God with this attitude, you will please God. Uma uNkulunkulu umkhonza nalengqondo, umkhonza uNkulunkulu ngalendlela yokwazi ukuthi umbuso wakhe awusikhona ukudla nokuphuza, kodwa ukuthula, ukuthokoza kuye uMoya oNgcwele, lithi ke iBhayibheli ke, you will please God. Ngamanye amagama, uzomthokozisa uNkulunkulu. Uhlobo lomzalwane, uhlobo lomfundisi, uhlobo lomntwana kaNkulunkulu omthokozisayo uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akathokoziswa izinto ezi, uthokoziswa ukumkhonza sijabule, ukumkhonza sithokoza, ukumkhonza sazi ukuthi umbuso kaNkulunkulu is not about what we eat, is not about what we drink, but is about peace in the Holy Spirit. And if you serve God, if you serve Christ with this attitude, you will please God and other people will approve of you too. Ngamanye amagama, you serve God with this attitude, you please God and other people will approve you. Ukhonza uNkulunkulu ngale attitude, ujabulisa uNkulunkulu, bese kuthi abantu, then they will begin to approve you yokuthi indeed you are a child of God, because you are pleasing uNkulunkulu, you are pleasing God. And the Bible say, "So then let us aim for harmony in the church and try to build each other up, and try to build each other up." Ngamanye amagama, sihlalisane kahle nabangcwele bonke, emva kalokho bese siyakhana thina sonke, singalimazani. Bazalwane bami, lo moya wokushayana, lo moya wokulimazana, lo moya wokugxekana, lo moya wokubukelana phansi akusiwona umoya kaNkulunkulu, awuveli kuyena uNkulunkulu. No matter ukuthi wazi kangakanani ngokwezwi likaNkulunkulu nangeze, you mustn't look down upon others, ngoba uNkulunkulu usibize ngeindlela ezahlukene. Just look at the kids at home, iy'ngane zonke nje, abantwana asifani ekhaya, but we accept them all njengoba zinjalo egameni likaJesu. Uma ke senze njalo, siyofunda ukwakhana. Emva kwey'nsuku ezingama-40 uJesu wabonakala kubafundi bakhe emva kokuhlupheka kwakhe, emva kwezimpi zakhe, emva kokonke kwakhe, waziveza kubo ephilile, waziveza kuye kubona ephilile, waziveza kubo ephilile. Lithi uma eziveza ephilile, eshumayela ezombuso kaNkulunkulu. Romans 14 verse 17 esimfundile, bese lithi ngoba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kodwa ukuthula nokuthokoza kuyena uMoya oNgcwele. Then the Bible says uma sikhonza uNkulunkulu ngalokhu kwazi noma ngale ngqondo, sikhonza uNkulunkulu noma sikhonza uJesu, sikhonza uChrist with this mentality, with this attitude, then we'll please God, siyomthokozisa uNkulunkulu. Mase simthokozisile uNkulunkulu, then men will approve of us, then we'll begin to build one another in the kingdom of God, bese siyakhana. Ayikho into emnandi njengokuthi noma umuntu egxeka, kodwa agxeke ngokwakha. Angagxekeli ukukulimaza, angagxekeli ukuveza ukuthi yena wazi kangcono kangakanani kunawe, angagxekeli ukuthi aku-embarrasse kwabanye abantu, kodwa athi egxeka into yakho kodwa ebeyakha futhi, so that you will be able to gain confidence kulento oyenza. And that is the spirit of brotherhood. So ke ngakho, bathandekayo enkosini, ilamazwi uNkulunkulu abeke enhliziyweni yami just to share with you today, yokuthi uNkulunkulu lo esimkhonzayo usinikezile lelo thuba lokuthi noma ngabe siyabonakala, asibonakale siphilile, asibonakale sishumayele ezombuso kaNkulunkulu egameni nasegazini kaJesu. May God bless you for listening or for taking your time and listen to me. Let us pray together. Father, we thank you for this wonderful opportunity. We thank you, Lord, for this golden time that you have given us to share the word of God with your people. In Jesus' mighty name. You said, Lord, in your word, and you have declared it, that you appeared after 40 days of your crucifixion. You appeared to your apostle, you appeared to them still alive. You proved that you were still alive. And after proving that you are still alive, and after appearing to your apostles, you preach, you talked about the things of the kingdom. We are standing here, Father God, as your men and women of God. We are standing here irrespective of what we are going through. We are going through some stuff, we are going through some challenges as we are in this lockdown, but we believe in your word. We are standing in your word, and your word supersede anything else engaba khona i-exist la emhlabeni. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, I pray for my brothers and sisters. I pray for the church of God. I pray for my country in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father God, just intervene. Just intervene in our time. Just intervene in this situation, because greater is he that is in us than the one that is in the world. We believe in your God and we love you, Jesus. And we believe ukuthi wena Nkulunkulu uzokwenza nakuzo lezi insuku, uNkulunkulu wethu ongcwele, when we come out, we will emerge stronger than before. We will emerge wiser than before. Ngoba wena Nkulunkulu, uNkulunkulu othembekile. Egameni nasegazini kaJesu, londoloza abantwana bakho babe endaweni zonke abakuzona, ubagcine, ubalondoloze, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Thank you so much, brothers and sisters. May God anigcine, anilondoloze, anifihle emakhaya nikhona, egameni kaJesu. Bishop Thanda Zulu loves you. Amen and amen.